I-hydronephrosis yisimo esivamile lapho kuba khona ukwandiswa kwesitho samanzi esibindini kanye nokwandiswa kohlelo lokuhlaziya isinqe. Lokhu ukudida okuvame kakhulu okungatholwa ku-ultrasound. Ngesikhathi sokukhulelwa kuyamangaza ukuthi u-50 walezi zingane ngesikhathi zizalwa zitholakala zijwayelekile, kanti u-50 walezi zingane ungaba nembangela enkulu. Ngakho-ke phambilini, eminyakeni engama-20 thithi edlule, iningi lezi zingane belitholakala kuphela uma seziqala ukukhombisa izimpawu. Ngokwesimo sokuthi uma zithola ukutheleleka noma zithola ukuvuvukala esiswini, noma ingane ibe nokwehla emsebenzini wokuchama ngokuba nobovu obuningi obuqoqeka emthameni. Ngenxa yentuthuko ye-ultrasound, manje sesiyakwazi ukuthatha lesi simo ngesikhathi sokukhulelwa, futhi manje sekuyinqubo evamile lapho lesi simo sitholakala khona. Ukuxilongwa kokuvuvukala kwezinso ngaphambi kokubeletha, okungukuthi i-hydronephrosis, kuyindlela evamile kakhulu okutholwa ngayo lesi simo. Ngakho-ke akuzona zonke lezi zingane ezidinga ukungenelela, kodwa uma isifo sesaziwa kithi, kufanele singenelele ngesikhathi ngaphambi kokuba konakalise isinye. Ngakho-ke uma sesithole ukuxilongwa kwe-hydronephrosis okwenziwa ngaphambi kokukhulelwa, lezi zingane zihlolwa ngomtholampilo lapho zizalwa bese ziqinisekiswa nge-ultrasound eyenziwa ngosuku lwesithathu lokuphila. Futhi lokhu kuqinisekiswa futhi nge-ultrasound ephindwa phakathi kweviki lesine kuya kwesithupha. Ngokusekelwe kokutholakele, kungenzeka ukuthi bukhona ukuvinjwa. Kuqinisekiswa ngokwenza iskena senyukliya esisinikeza ulwazi olumbili, okungukuthi enye ukuba khona noma ukungabikho kokuvinjelwa, futhi okubili lingakanani izinga lokungasebenzi kahle kwezinso. Ngakho-ke ngokusekelwe kulolu lwazi, kungakhathaliseki ukuthi ukuvinjelwa kuyingxenye eyodwa noma kokubili, futhi kuyisithiyo esibi kakhulu noma esibalulekile, futhi ingabe kukhona ukwehla esimweni sokusebenza kwezinso, kwenziwa isinqumo sokuthi kulondolozwe futhi kulindwe ubuke, noma ukuhlinza nokungenelela ukuze kuncishiswe amathuba okulimala okwengeziwe ezinso ngemva kokuzalwa komntwana. Ngakho-ke ukuhlinzwa kwe-hydronephrosis kubizwa nge-peloplasty, lapho sisusa ingxenye evimbelayo bese sibuyisela ukuqhubeka ne-anastomosis ebanzi. Lokhu kungenziwa ngokuhlinzwa okuvulekiwe. Esikhathini samanje, nokho kwenziwa ngokuhlinzwa okuncane, ikakhulukazi nge-laparoscopy, ibizwa ngokuthi i-laparoscopic peloplasty, futhi lokhu kungenziwa futhi ngokuhlinzwa kwerobhothi ezinganeni ezindala. I-laparoscopic peloplasty ingenziwa ngokuphepha ngisho nasezinsaneni ezisanda kuzalwa, ngesikhathi lapho sivame ukuthola lesi simo, bese sihlinza phakathi kweviki lesine kuya kwesithupha, kungahlinzwa ngokuphepha. Inzuzo ye-laparoscopic peloplasty ukuthi lezi zingane zinezimbobo ezincane kakhulu, ngakho-ke ubuhlungu buyancipha, futhi ubululama kuyashesha kakhulu. Ngakho-ke i-hydronephrosis isimo sokuhlinzwa esivame kakhulu, esivame ukuthathwa nge-ultrasound yangaphambi kokubeletha. Ukuxilongwa kuqinisekiswa ukuhlolwa kwangemva kokubeletha, futhi uma kudingekile ukungenelela kokuhlinzwa kungenziwa ngokuphepha kulezi zingane, ngokuhlinzwa kokufinyelela okuncane.